bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Uphumelo balo umculo uMaskandi okuthiwa usephenduke uMkhovu wenyanga emthwasisayo wagcinela xazona nomndeni wakhe ngenxa yale nyanga. Bafethu ake nginibingelele phela futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kanti mina umfeze uNtuthu ngakhumalo bathi ila sibona amakomenti mhlawumbe emawuthi usemusha like hanzo cela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Usenzo Ngcobo owaziwa ngelika masokana ovale umculo uMaskandi ukhala ngonkosikazi wakhe unkosazana Andile Ngcobo okuthiwa ufuna ukumbulala uthi njengoba ehlele emzini walenyanga ugumede eNew Germany ePineTown uphephile ngoba usola umkakhe ukuthi useke wamthengela izikabi ukuba azembulala. Isoleze ngesonto libeke ngalomculo ngeledlule kuvela ukuthi usephenduke uMkhovu wenyanga walahlekelwa nomsebenzi njengoba ebesebenza kwaToyota lapha. Eziphendulela umasokana ovalo uthe yena akaphambene nomqondo kodwa unkosikazi wakhe uAndile otshela abantu ukuthi yena uthakathiwe. Mina ngize enyangeni ukuzothwasa umuntu oyinkinga lana unkosikazi wami ngoba ufuna ngibuyele ekhaya ukuze akwazi ukungithumela ngezikabi kuba singibulala. Ufuna izimoto zami okuyinto ayisho eqeda ukushada eminyakeni eminye okanye emihlanu edlule. Sathi siqeda ukushada wathi ufuna divorce ngambuza ukuthi inkinga ikuphi kodwa wangangicacisela. Kunalokho wangitshela ukuthi ufuna izimoto zami ingakho ke ngithe uma sengiyothwasa ngahamba nazo zombili ukuze angazithola ngikaze ngizwe ukuthi umuntu uyalanda ongakaqedi ukuthaswa. Kusho lapha uMasokana ovalo uthe seke kwafika nabaculi baMaskandi esebenzisana nabo lapha nombuzeni Mkhize kanjalo nobaba uphuze ekhemisi ukuzomlanda kugobela wakhe nabo futhi wabachazela kuthinta inyanga ugumede selula yawo ibiphendulwa ngosifazana othe ungulona gumede indodakazi yalenyanga uthe ucela uyise athintwe ngakusasa esethinta uphinde wathi uzozatholakala ngolwesibili. Kubuzwa indaba yomuzi wakhe uMasokana ovalo ukuthiwa uthathwe inyanga yakhe yafaka abantu kuyona uthe uyena obaqashisile labo bantu ngoba ufuna imali njengoba ngasasebenzi. Kuthinta unkosikazi wakhe uthe amanga yonke into eshiwo uMasokana ovalo uthe indlela akhuluma ngayo umyeni wakhe uyabona ukuthi isimo siyanyukela ngokungabi sihle. Uthe usefisa noma ngubani ongakwazi ukumsiza amlekelele esimeni abhekene naso ngoMasokana ovalo lapha. Kuvela ukuthi nemali eyaphuma ngokudiliza kwaMasokana ovalo kwaToyota useyiqede enyangeni yonke kayondle nengane yakhe emzini wakhe okuthiwa kwangena abantu abafakwa inyanga. Usephendule isigodlo senyanga ngokusho kwankosazana Ngcobo uthe abahlala ekhona balasha khona ufika kukhanya lamakhandlela ayimbalabala kugcwele nezitsha zemithi. Uphuze ekhemisi uthe naye wasuka ezolana naye uMasokana ovalo uthe waya enyangeni lapha alasha khona ehamba nombuzeni Mkhize nabanye abesilisa ngenhloso yokuxoxa naye. Uthe wayefuna ukuthi bayoxoxa naye ukuze bayomncenga ukuthi abuyiselwe emsebenzini njengoba ubusomlahlekela. Uthe lo mculi akafunanga ngisho ukusondela kubona kodwa wakhuluma nabo bengaphandle kocingo. Ngadla kwethu izona ndaba esinilethela zona namhlanje wezisenkezweni mhlawumbe engakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba asihlangane lapha na comment section sidingide le ndaba. Bafethu bekuyizona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.